Masterizer. Sanibona njengoba ngachaza ke guys ukuthi le YouTube channel Sitheraza TV eyabo bonke abantu ayikhethile ukuthi kufanele isupport ebani ke bani, njengoba ngachaza ukuthi kunabantu abathanda ama series kunabantu abathanda ama movie okumele benele bonke. Okwamanje sizo recap nayi i-series iseyintsha eka 2026 igama layo Agent Kim Reactivated, la isiqala khona ngenye indoda eyumsebenzi wase office igama layo Kim owayesebuye emsebenzini ntambama esephindele ekhaya. uKim wahamba odlula ngakwenye imoto eyayigcwele abanye abantu abadakiwe bedlala iredo kakhulu emotweni beyibangisa umsindo. Oyedwa wajikijela uKim ngogwayi ovuthayo efuna ukumbona ukuthi uzokwenza njani. uKim wabuka le ndoda wasmayila waqhubeka nokuhamba. Esehambile uKim babuye basuka labantu ngemoto baqonda kuyena bafike bamshayisa ngesibuko saphuka isibuko semoto. Oyedwa waphumela ngaphandle ethethisa uKim ethi akakhokhe lesibuko sesiphulile. uKim watshela lamadoda ukuthi uyaxolisa wenze iphutha. Lamadoda ajatshulisa ukumuzwa exolisa bamiyeka. Kodwa before ahamba uKim indoda eyodwa yamhlaba ngesibhakela amlahla phansi ngaphandle kwesizathu. Omunye umakhelwane kaKim ongaphesheya komgwaqo igama lakhe uMr Lim wayibona lento yenzeka eyibukela kude wethuka uMr Lim. noKim wasukuma lapho walungisa kahle ibhanshi lakhe wahamba emzini wakhe. uKim siyathola ukuthi washonelwa unkosikazi wakhe. ukhulisa ingane yentombazane igama lendodakazi yakhe uMin G. Ndoma kaMin G kuthiwa washona mhla ibeletha yena uMin G. uKim siyathola ukuthi wayevuka njalo ekuseni avuke early akline endlini enza ukudla bese yovusa uMin G ukuthi alungiselele ukuya esikoleni. Siyathola ukuthi uKim nendodakazi yakhe uMin G babehlala njalo bexabana, kodwa uKim wayengekho wrong ngoba kwakuhlala njalo kuyindodakazi yakhe eyivele ithethisa ubaba wayo ngaphandle kwesizathu. Lokho kwakuhlala njalo kushiya uKim edidekile engazi uzokwenza njani. Kwathi uKim before ahamba emsebenzini wagcwalisa enye ifomu yasesikoleni esikaMin G efuna enye inamba yomunye umuntu angaconductana naye. uMin G waphuca ubaba wakhe lelo phepha wagcwalisa ngefoni number yomngane wakhe. Waphuma lapho waphuthuma esikoleni wahlangana noMr Lim owayephethe kwi-laundromat indawo yokuwashela. Waqhubeka wahamba uMin G esogibela ibhasi. Behamba ibhasi yabreka kabuhlungu wacishwa uMin G wabanjwa omunye umfana ofunda esikoleni sabo. uMin G wamsukumela wahlala. uKim wafika kuqala emsebenzini ebank la esebenza khona njengazo zonke izinsuku. Bonke abantu uKim babemazi njengomuntu osebenza kanzima futhi oyimiselayo emsebenzini wakhe futhi owenza zonke izinto ngendlela ongakaze aphula umthetho. Ngalolo suku uKim wahambisa kwi-branch manager yakhe umbiko owawumayelana ne-credit card report. uKim etshela i-branch manager yakhe ngama-transaction awu-7 angena ma-receipt ukuthi akulula ukuthi aphrosseseke kalula. Instead of ngabe yambonga imanager yakhe yamtshela ukuthi ibhizi akabuyele edeskini lakhe ethi uhlala njalo nezikhalazo awufani ngani nabanye abantu wenza umsebenzi wakhe uhlale phansi. Wathi esehleli phansi uKim wakhumbula ukuthi konje izinsukwini ezizayo ezimbalwa kuzobe kuyi-birthday yendodakazi yakhe uMin G. uKim wabuza komunye wesifazane asebenza naye igama lakhe uSanga ukuthi mayecabanga intombazane engangoMin G ingadinga ini for i-birthday yayo. Kodwa uSanga watshela yena uKim ukuthi akabuze kuyena uMin G straight. Wathi uSanga kodwa sengingakulekelela ukuthi simtholele i-birthday gift uMin G makuwukuthi ukukhulumisana naye kukusebenzelanga. Esikoleni uMin G wayenomunye umngane ekuthiwa uRayong wayeboleke impahla ze-gym kuMin G akangabe sayibuyisela. Kukhona nentombazane eyayimzonda uMin G kwakuthiwa uHyrie ezalwa omunye ubaba oyisigwili onemali. uHyrie nabangani bakhe bamdelela uMin G waze wahamba wocasha ema-toilet, kodwa uHyrie nabangani bakhe bamlandela noma esese-toilet baqhubeka nokumdelela baze bamshanga empama uMin G bembuza ukuthi kwenziwa yena azalwa ubaba ongenamali. Ngokuhamba kosuku uKim nentombazane asebenzisana naye uSanga bahamba baye emall sebeyobheka leyo birthday gift abazoyithengela uMin G. Kodwa wathi uKim esefikile phambili sekumele athenge watatazela uKim esehlulwa ukuvula le app abathenga ngayo kwazi kwaphuthuma uSanga wamlekelela wagcine kwazile ukuthatha leyo gift bahamba. Kwakuyiskipha kodwa ngokukaKim wabona ngathi sibiza kakhulu esefuna ukusibuyisela esitolo, kodwa uSanga watshela uKim ukuthi le skipha siyatrenda kubantu abasha kulezi insuku zamanje nombani uyafisa ukuba naso. uSanga watshela uKim ukuthi noma kanjani uMin G uzosithanda le skipha kanti futhi lona thuba lakho ngale skipha ozokwazi ukulungisa izinto phakathi kwakho naye. uKim wasale sethule sesithatha leso skipha noma kungavumi. Wafika ekhaya uKim wathola ukuthi ingane yakhe uMin G washa impahla emshinini, kodwa uMin G ezakhe impahla akasayihlanganisi nezikababa wakhe ethi uyacabanga ukuthi impahla ezikababa wakhe inukisa izingubo zakhe kabi. Eseqedile uMin G wavula i-social media yale ntombazane emzondayo ekuthiwa uHyrie ezalwa esigwili. Wabuka indawo ejwayele ukuvakashela uHyrie nama-restaurant abizayo namahhotela abizayo. uMin G ebuka namagama eimpahla ezigqokwa uHyrie nezitolo ezibizayo athenga kuzona impahla zokugqoka. uMin G wabona lapho ukuthi umehluko phakathi kwakhe noHyrie mkhulu kakhulu. Kusasa ekuseni uMin G wabuza kuRayong ukuthi ziphi impahla ze-gym athe uzobuya nazo namhlanje ekuseni. uRayong
uShongo wayelele eklasini watshela uMinji ukuthi uyibeke phezu kwedesk lakhe uMinji. uMinji wayefuna kangayithola edeskini lapho kodwa wahamba wazoyithola emgqomeni kaDoti nokwakuHirene abangani bakhe ababeyifake khona. Ngokuthi uMinji wayengasenazo impahla zoyigqoka ejimini wazoboleka komunye umfana ekuthiwa uNamhunu wamboleka. Kodwa uNamhunu wamnika okangaphezulu kuphela ngoba ngezansi kwakungafani ngoba wayewumfana uNamhunu. Lokho kuchaza ukuthi uMinji akasawugcinanga umthetho ogqoka i-uniform yejim. Uthisha obajimisayo wathi ethisa uMinji ngokugqoka i-uniform engaphelele. Ngaleso sikhathi uHirene abangani bakhe behleka uMinji. Kwenye indawo kuyona le ndawo edolobheni lakhona kunendawo eyayijimisa iy'ngane ey'jimela ukarati. Igama likacoach wayejimisa lapho kwakuthiwa uHansu. Esithola ukuthi naye uHansu wayenenqwaba yey'ndondo nama-trophy. Kodwa uHansu wayesaba yi-medalist esiyathatha umhlalaphansi. Kodwa emzimbeni wayesa-active njengomfana omncane. Emgwaqweni ongasesikoleni kwakunenye indoda futhi ekuthiwa uJinchu. Yona yayiwelisa iy'ngane umgwaqo. Kodwa ubuso bakhe basebusosheni babusabisa zonke iy'ngane ayizama ukuyisiza. Wayethi uma eseqedile abuyele e-ofisini lakhe afika ayikhiyele phakathi ngathi usethaphe i-operation yasebusosheni. Kodwa siyathola ukuthi wayesuke efuna ukudlala kahle igame yakhe engaphazanyiswa umuntu. Umngani wakhe uHansu wayeqeda ukujimisa iy'ngane abuye azobheka yena uJinchu. Amnokhele kakhulu emnyango wase-ofisini lakhe kodwa kungaphenduli umuntu. uHansu wayethi uma ebona ukuthi umngani wakhe uJinchu akamphenduli avela ukukhahlela uqhekeze ngenkani umnyango wase-ofisini likaJinchu. uJinchu wathi ucomplaina kuHansu ngomnyango wakhe awuphulile. Kodwa uHansu watshela uJinchu ukuthi ubezele ukuzomkhumbuza ukuthi namhlanje usuku labo lokuthi bona bobathathu bahlangane beabangani. Lo mhlangano abawenza njalo kanye ngonyaka. uJinchu noHansu ngalobo busuku bahlangana nomngani wabo uKim. Nesitholayo ukuthi la madoda womathathu abuye emzimeni ngoba ayenza umsebenzi wacisha ubabulala. Shwabo bathathu njengoba beabangani babuye empini. Kodwa bonke phakathi kwabo sebaphila impilo ehlukile. Ngesikhathi bexoxa ngomzima beminyaka basuka kuyona, uJinchu wayengayeki ukubaxoxela ngendlela athanda ngayo indodakazi yakhe uDebin. uJinchu ebakhombisa neskipa asigqokile ukuthi sasinobuso bendodakazi yakhe ngendlela ayithanda ngayo. Besaxoxa ngey'ngane zabo kwaze wafakaza yena uHansu. Naye wayebatshela ngendodana yakhe igama layo uTaihun ngendlela ayithanda ngayo. Bavumelana bobathathu ukuthi abasezona iy'ngane sebebadala manje. Bethi bayabonga ukuthi abasaphili ngempi njengakuqala, sebaphila impilo enokuthula. Bethi le mpilo sebeyiphila manje iyona babevele beyifisa kunale ababeyiphila kudala eyayicishe ibabulala. Baqhubeka nokuxoxa bephuza utshwala nokwathi la esedakwe khona utshwala uJinchu wakhaliswa utshwala eqhubeka nokubatshela indlela athanda ngayo indodakazi yakhe uDebin. uKim watshela labangani bakhe ukuthi usecabanga ukuhamba ngoba akafuni kuze kuhlwe eshiye indodakazi yakhe uMinji yodwa ekhaya. Wathi before ahambe wakhipha ama-envelope ayenama-check ethi lawa ama-present ey'ngane zabo, ethi kuHansu uzonika indodana yakhe uTaihun noJinchu anikeze indodakazi yakhe uDebin. uHansu wabatshela ukuthi bona bobathathu uyafisa ukuthi ngaba bahlangane kanye ngonyaka njengoba kwenzeka bahlangane iy'khathi ey'ningi onyakeni. Kodwa ingxoxo yabo yaphazanyiswa ukungena kwey'gebengu ezayidelela zibhema ngaphakathi noma yikhuza ukuthi uGoya ubhenyelwa la ngaphakathi. Zathiwa nomnikazi wale restaurant mpala abahleli khona. Omunye walezo y'gebengu ezayidakiwe wathi kuJinchu embuza ukuthi umbukani. uHansu ngoba wayemazi umngani wakhe uJinchu ukuthi unjani uma esecasukile wamkhuza ethi akabayeke badake utshwala. Ethi uHansu kuJinchu khumbula ukuthi besikhuluma ngokuthi sesikhulile manje. uKim wathatha abangani bakhe uJinchu noHansu wathi abahambe. Nokwathi sebehamba sebeyophuma ngomnyango lesidakwa sajikijela uJinchu ngotshwala. Omunye wabuka leskipa esigqoke uJinchu embuza ukuthi usithathaphi isibindi esingaka sokuhamba emgwaqweni egqoke iskipa esinentombazane enobuso obubi kanje. uJinchu wehluleka ukuyibamba ezwa kukhulunywa kabi ngoDebin waqala washaya lezi y'dakwa. uHansu wabona ukuthi umngani wabo uKim usevele waphuma kule restaurant wayihambela. Wakhuluma yedwa uHansu wathi ngiyaku-understanda mngani wami ukuthi uhambeleni. Isigebengu esisodwa sashaya uJinchu ekhanda nge-fire extinguisher. Wahlanya kakhulu uJinchu esilahlela ngaphandle. uHansu wazama ukubamba umngani wakhe ngoba wayazi ukuthi mayesedlebeleke ngalesi simo uJinchu kungafa umuntu. Nokwathi sekufika amaphoyisa uHansu watshela amaphoyisa ukuthi ngeke akwazi nawo amaphoyisa ukulawula isimo sikaJinchu uma esecasuke kanje. uHansu wacela amaphoyisa ukuthi ucela amchoke ngetheza, bamchoka ngetheza uJinchu. Ngakusasa uMinji wahlangana noNamhun endaweni esepaki for ukumbuyisela le top yempahla zejim kade emboleke yona izolo. Ngesikhathi uMinji bekhuluma noNamhun, uNamhun watshela uMinji ukuthi ngibonela ukuthi uyilayikile ipost yami engiyiposte kuFacebook. Waphika uMinji watshela lo mfana uNamhun ukuthi ureacte ngephutha kwepost yakhe. Kodwa ngenkathi behleli babengaboni ukuthi isitha saMinji uHirene uyababuka kanti uHirene kudala mthanda lo mfana ekuthiwa uNamhun. uHirene etshela abangani bakhe ukuthi uzoyipay revenge kuMinji ngoba kamazi ukuthi uyifuna necrush yakhe uNamhun. Nokwathi lethe
ey'hlalele eklasini uMinji kwafika abangani baka-Hyrie batshela uMinji ukuthi uHyrie ufuna ukukhuluma naye uthe uzomfica e-storage room. uMinji akasolanga lutho wahamba e-storage room wafica uHyrie ecasukile. uHyrie wathuka uMinji wamsakaza ngempama. Namanye amantombazane abangani baka-Hyrie baqala bashaya uMinji. uMinji wavele wacasuka washaya uHyrie. Lokho kwethusa namanye amantombazane ngoba babemsaba bemhlonipha uHyrie ngoba uHyrie naye wayezalwa ubaba osatshwayo isigebengu esi-rich. Esemsebenzini uKim ubaba kaMinji wafonelwa isikole waphuthuma khona ngokushesha. Kanti ngakwenye indawo siyabona ubaba kaHyrie uGang Chan wayenomhlangano nekhansela behlele emanzini. Ngaphandle babegadwe amabodyguard abo bekhuluma ngedevelopment yelinye ihhotela bethi udaba lalo luzodinga ukusekwa kwezepolitiki. Nokwathi mase sesukuma sethi uyahamba uGang Chan, ikhansela lambuza ngezikayi esemzimbeni zokusha. uGang Chan wachazela ikhansela ukuthi ekukhuleni kwakhe wakhule isigebengu eyigangster igcwele amathathu emzimbeni. Ethi njengoba sengaba yimember yeparliament usopolitiki sengashiya phansi nempilo yokuba isigebengu ngawashisa wonke lamathathu asemzimbeni wami njengoba ubone emanxeba okusha. Watshela ikhansela ukuthi njengoba sengakiyeka lokho kudlobongela engangiphila ngabo akuchaza ukuthi ngiyomxolela umuntu ongiqambela amanga angenze isilimo. Ethi phezulu ukuthi sengusomabhizinisi ophumelelile ngiyombulala umuntu mina ngenza isilimo. Esethi uyahamba uGang Chan kwafika enye indoda emsebenzelayo emlethele ireport yokuthi indodakazi yakhe uHyrie ishawe enye intombazane esikoleni. Kanti khona lapho enye indoda ewusomabhizinisi oyisigebengu igama layo kwakuthiwa uGolden Teeth yafika lapho endaweni kaGang Chan ifuna ukuba nemeeting noGang Chan. Kodwa elinye ibodyguard likaGang Chan igama lalo Nam wajikisa uGolden Teeth wathi ngeke ukwazi ukubona iboss njengamanje ngoba isaphuthuma esikoleni. Emhlanganweni ophuthumayo esikoleni base befike bobabili abazali bakaHyrie ngesikhathi uKim ubaba kaMinji engena kulowo mhlangano. Uma kaHyrie wavele wathethisa kakhulu uKim ngesikhathi engena emnyango emgxeka ngoMinji ethi uzele ingane yisiqhwaga. uMinji wazama ukuyikhulumela ebatshela ukuthi lamantombazane amhlupha njalo esikoleni amshaye ebekezela. Kodwa uKim ubaba kaMinji wenza into eyacasula ngisho uMinji ngoba wavele waguqa ngamadolo phambi kwabazali bakaHyrie waxolisa wabatshela ukuthi njengobaba wengane uyaxolisa ukuthi waba nephutha lokungafundisi kahle ingane yakhe wathi futhi uyathembisa ukuthi uzoyithatha iresponsibility. uMinji wethuka kakhulu ukuthi ubaba wakhe usengazamdayise kanje adefend umuntu ombhulishayo kujike kube uyena ocela uxolo kubazali bengane emhluphayo. uGang Chan watshela uKim ukuthi ngiyakuzwa ukuthi uyaxolisa kodwa ngizokuxolela under one condition. Wathi uGang Chan ngifuna ingane yakho uMinji ikhishwe kule sikole iyofunda kwesinye isikole lamantombazane angaphinda abonane. Esehamba esikoleni uKim wabona lo mfana uNamhoon embuka leyo uniform yokujima eyigqokile ukuthi iyafana exactly ibhalwe nanegama lomuntu elalibhalwe kuleyo uniform yafika nengane yakhe uMinji ekhaya. Esehamba uGang Chan namabodyguard akhe wabuza kuthisha omkhulu ukuthi yona le ndoda esuka la ekuthiwa uKim yenza umsebenzi muni. Wacasuka kakhulu uGang Chan mayezwa kuthiwa umuntu oyisebenzele e-office lasebhenki ethi uGang Chan ngeke ngiyikhulume kwakuyikhuluma nje into yomuntu osezingeni eliphansi kunami ngaleyo ndlela. Ekhaya uKim wayesenenkinga enkulu nendodakazi yakhe uMinji ehluleka noma ethi uyaxolisa kuMinji ethi ngiyakholelwa kuwena ngane yami. uMinji wathethisa ubaba wakhe ethi akafune kuzwa ukuxolisa kwakhe ethi baba ungihlambalazile wakhombisa ubugwala esikhundleni sokuthi ungidefend uguqa ngamadolo phambi kwabazali bengane engishaya njalo kujike kuxolisa wena futhi ngephutha lentombazane eshaya mina. Ethi uMinji ngiyahamba la ekhaya ngeke ngisabuya ngizohlala nomngane wami uRayong. uKim wazama ukuncenga ingane yakhe ikhumbuza nanokuthi kusasa ibirthday yakho. uMinji watshela ubaba wakhe ukuthi angikaze ngijabule ngebirthday mina ngoba lolo suku olubiza ngebirthday usuku okwashona ngalo uma wami mhla engibelethe. Esehamba uMinji esendleleni eya kumngane wakhe uRayong wareceive imessage from lo mfana ekuthiwa uNamhoon ethi ucela bahlangane manje emva kwasesikoleni mayengakwazi. Wahamba uMinji eseyakhona lapha emva kwesikole kuyohlangana nomfana uNamhoon. Ebusuku uKim wazama ukufonela uMinji efuna ukumuza ukuthi uhambe kanjani kumngane wakhe akangamthola. Kwasa ngakusasa uKim esemenzelile uMinji ikhekhe le-birthday embekele kahle ne-birthday present okuyisipho sakhe. Wayelokhu eqhubekile uKim nokuzama ukufonela ingane yakhe uMinji kodwa engamtholi. uKim waza decide ukufonela umngane wengane yakhe uRayong kodwa uKim wethu sokuza uRayong ethi bengifonelile uMinji izolo ethi uyeza kodwa ngihlale ngamlinda ugcine engafikanga. Wethuka kakhulu uKim waqonda esikoleni soMinji wayobuza eklasini ey'nganeni ey'funda noMinji zaphika zonke ukuthi azombonanga akaze afike esikoleni namhlanje. uKim wethu sona ukutshelwa umfana uNamhoon ukuthi untshontshelwe ifoni izolo nokuthi lezo yigebengu ey'ntshontshe ifoni yakhe ethi isebenzise yona leyo foni kaNamhoon ukutrick uMinji kube sengathi ubizwa uNamhoon emva kwamagceke esikole. uKim waphuthuma lapha emva kwesikole wafica kugcwele igazi phansi wabona nento kaHyrie kade bophe ngayo iy'nwele uHyrie lona iy'nwele eziblonde kade
ixabana noMin G. Khona lapho yaqhamuka le ntombazane ekuthiwa uHyrie, ithukile ihamba nesinye isigebengu ekuthiwa uMinho isasimtshela uHyrie ukuthi akayeke ukwethuka akehlise umoya. uKim owayephethe lento yokubopha iy'nwele kaHyrie wabuza ukuthi iphi indodakazi yakhe. uHyrie wethuka kakhulu mayeza uKim embuza lowo mbuzo, kodwa uMinho wayidifenda intombazane uHyrie etshela uKim ukuthi angazosabisa ingane, okokuqala ngeke aze yenze lutho ngoba uyisebenzele office akakwazi nokulwa. uMinho washo ethi uzoshaya uKim ngequpha kanti uzogeja, nokwathi mayemdabula lezi zinto ayigqokile wafica iy'kanga phakathi ezayiveza ngokusobala ukuthi i-professional fighter le eyi-former covert operation agent ekade kwasebamba izimpi ey'nzima, ebiyi-former agent kwi-North Korea before izoseva i-South Korea, enerekhodi lama-impossible missions okubulala, indoda enama-combat instincts adlula kwamasosha professional amaningi. Ingakho uKim abamba leyo ndoda ekuthiwa uMinho wayiklinya ngayo lento yokubopha iy'nwele kaHyrie, ebuza indodakazi yakhe uMin G ukuthi iphi. Ake sewubeke lapho part 1 weseries yethu, sikuthembisa ukuthi part 2 uyalandela kungekudala. Angifuni i-comment ezothi hawu manje ama-movie usuwayekeleni. Awayekiwe ama-movie ayaqhubeka. I-short series le, into engezukudonsa isikhathi eside. Bakhona nabanye abayithandayo abayicelile, so kumele kubhalanse. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imovie elandela esoyi-uploada kungekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebell ye-notification ukuze ungaphuthelwa imovie elandelayo kukuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.